Yeah, you can start now. It's fine now. Yeah. Sanibingelele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. I'm your host, ST Dlamini. It's a privilege for me to have you here. I know ukuthi for you to watch all these things, it takes money. You buy data, you pay your Wi-Fi and everything. So I thank you for that. I'm so very much appreciative. Thank you so much for your endless support. Siyabonga kakhulu. If it is your first time here, make sure that you subscribe and and miss not any of our uploads. So siyabonga kakhulu bazalwane bami nilapho emakhaya. You can also do me this favor. Just mention where are you watching us from. Maybe today's guest is from your country, is from your city. Who knows? So please do mention where are you watching us from. Yes, kamalami ke ST Dlamini nje sengishilo umfana wale komhlabi yalingana kwakhubalo lumbiwe egcekeni. So ke sikhona ke khona la kwaNdonga ziyaduma la khona okuphenduka zonke lezi zinto lezi. Before we start our show, can we just pray and then sikwazi ukuthi bese singena engxoxweni yethu namhlanje. Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, siyabonga umusa wakho uNkulunkulu wethu omuhle oyingcwele. We honor you even in this time, oh God. We pray, oh Father, that you touch your people in the name of Jesus Christ. Father God, we pray as we are about to start this conversation. We pray, oh my Father, makube ludumo kuwe uNkulunkulu wethu oyingcwele, makube ludumo kuwe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray, oh Father, that through these waves, oh God, uNkulunkulu oyingcwele, transform uNkulunkulu namandla our lives in the name of Jesus Christ. All our viewers, as they are watching us from their comfort of their home, we pray for them, oh God, that you touch them in the name of Jesus Christ and their families in the name of Jesus Christ. I even pray for this conversation that it may reach, oh God, kuwona wonke umuntu emfanele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu oyingcwele, I pray that they may be able to listen to the message kule conversation ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Apostle. Amen baba. Ngiyaphila. Siyaphila. Siyaphila kakhulu. Ngizothanda nje umphostoli wami ukuthi ukhulume nje directly kwi-mic ukuze abantu bami laphana bazokuzwa kahle. Yes. Anje uqondane nje naye kuphela. Yes baba. Niyaphila man of God. Siyaphila man of God. Siyaphila kakhulu. Thank you so much ukuthi uhambe ufike la e-studio sethu. Siyabonga kakhulu mfundisi wami. Hayi siyabonga. Mhlawumbe umuntu oqala ukubona nje mhlawumbe mangathi hayi awusinikeze i-introduction yakho mfundisi wami. Mhlawumbe usichazele umuntu oqala ukubona ubona bani? Oqala ukungibona mfundisi ngiyazi abanye abaqala ukungibona abanye baqala ukungibona ngingumphostoli uTJ Gumede from eJozini KZN kwamhlaba uyalingana kwakhubalo lumbiko egcekeni kwakhubalo. So ngisuka khona ke ngiphinde futhi ngibe umsunguli webandla i-Presence of God International Ministries. So nginama branch ke engisebenza kuwo engioperate kumsebenzi kaNkuluNkulu. Futhi another thing, ngiyakholwa ngisindisiwe egameni lika Jesu. I'm preaching a pure gospel. So elingahlanganiswe naluthi ivangeli elikwazi ukwenza izinto. Elikwazi ukwenza izinto ngaphandle kwama editions. Ulishumayela ngisho eJozini lelo kwamhlabeni la lokubuya khona imithi ulishumayela khona ngapha lelo. Hayi impela silishumayela ngesibindi lapho and ziyenzeka izinto abasaziyo nje sijwayela usho ukungena lapha ya emsakazweni iMaputaland Radio. Abanye basizwa khona impela. Siyabona impilo zabantu ziyashintsha kakhulu emakhaya kuzo zonke indawo ziyashintsha impela. Kunjani nje ukushumayela ivangeli kule ndawo? Phela indawo yangakithi lelana khona lapha ngiyazi ukuthi indawo yangakithi indawo egcwele ubuthakathi, indawo egcwele imithi, indawo egcwele zonke lezi zinto lezo ke ngoba ngiyazi ukuthi wonke umuntu mayikhuluma ngenyanga uthi ayimafuna inyanga ukhomba athi ayamba kamhlabeni lingana zonke lezi zinto. So indawo iyaziwa ngemkhuba emibi ikakhulukazi ezintweni ezifanele, kodwa with enkodwa ukuthi bakhona abazalwana abaphuma kulezi indawo nathi siphela sibuya khona lapha naphezulu kuyindawo impela yaziwa kabi, kodwa sibuya khona impela siyalishumayela ivangeli. So kunjani ukushumayela ivangeli kule ndawo uhlala khona ulishumayela khona? Ukushumayela ivangeli kule ndawo kufuna
engathi mawushumayela ivangeli kuleya ndawo ungaba umuntu ngempela okholwa ngempela futhi obizwe ngempela, ngoba uma kukuthi uyikholwa mhlawumbe eli-actayo noma elizenzisayo usale endleleni, ngoba ziyenzeka izinto lapho, but kudinga ukuthi ube nesibindi ngempela ulishumayela ivangeli. And kuyenzeka ngoba amandla kaNkulunkulu akwazi ukusebenza. Mina nje nginabantu abayinyanga, izangoma, abanye abaphendukile through ngishumayela. So ke leyo nto iyaveza ngempela ukuthi ivangeli linamandla, liyakwazi ukushintsha umuntu ashintshe ngempela. So kudinga kube ivangeli lamandla, ushumayele ngamandla ngesibindi. Isikhathi esiningi ngiyazi ukuthi ey'ndaweni ey'suke kanjalo umuntu uyadecide ukuthi asuke ayoshumayela ngabe kuphi koThekwini ngezomzekelo, asuke endaweni ngoba inalama stronghold lawo obuthakathi zonke lezi, kodwa wena uzalelwe khona futhi ulishumayela khona impela ivangeli kule ndawo. Yes. Mfundisi wami, uzube nesibindi sokushumayela ivangeli. Ubani okuzala evangelini ube nesibindi singaka futhi sokushumayela ivangeli endaweni yangakini? Ongizala evangelini ngathini kahle mina ngabanjwa uNkulunkulu because kade sekushunyayeliwe ivangeli, selishumayelwe kaningi ngilithuka ivangeli, but uNkulunkulu wangibamba yena straight. Ngiyakhumbula nje wangibamba uNkulunkulu ngifaka intambo emzimbeni ukuhlala yonke lento sisebenzisa imithi nje izinto eziningi, but uNkulunkulu wavela wangibamba yena embonweni ebusuku, because ngangifaka nonhlobo zonke nje lwamajazi, amanye anezimpama, amanye kuningi nje ongakucabanga. So kuthe uma kwenzeka kanjalo ngathi ngilele ebusuku because ngangingasayifuni lento, ngoba ngangicabile ushe emzimbeni, ngifake lento ekuthiwa izizwe kunanezipoko emzimbeni. Kodwa uNkulunkulu wakwazi ukungisiza ngithe uma ngilele ebusuku, because lento yayingihambisa ubusuku nemini, ngoba lento uma ukuthi uyifakile emzimbeni kunento noma into osuke uyijwayeze yona ikuthandisa yona kakhulu. Uma ukuthi uyijwayeze utshwala uzophuza kakhulu, uma ukuthi uyijwayeze isinemfu uzosibhema kakhulu, uma ukuthi uyijwayeze abantu besifazane uzobathanda kakhulu abo bantu, ngoba kusuke umoya lo usuke uphila kuwe. So ke ngithe uma ngilele ebusuku kwaba nevision, because nami ngangasazi akekho umuntu owayengangisiza, because abantu kade bangangisizi ngalutho. Kodwa ngithe uma ngilele ebusuku ngaba sembonweni engathi ngihamba nabo labantu engangenza nabo lemkhibe, engathi ngihamba nabo engazathi ekhaya kithi kungale ngaphesheya komfula. So uma kuphesheya komfula ekhaya kithi engathi mina ngiyafisa ukwelela ngale ngaphesheya, but inkinga ukuthi amanzi agcwele. So and la emanzini kunalonke izilwane ehlala emanzini ezingozi ongayicabanga. So ngithe uma ngisekulombono ngathi mina awuthi ngike ngilingeza amanzi ngonyawo ukuthi angakanani. Ngithe uma ngathi ngilingeza amanzi angithatha amanzi angifaka phakathi, athe mase angifakile phakathi kwaba khona inceku engiyibonayo phakathi kulamanzi. Yangibamba le nceku le, yathi le nceku le iya nami kulezi ayilwane. Into eyangiconfuse le ukuthi umuntu ekufanele kube ngabe uyangisiza, kodwa manje uya nami kulezi ayilwane kanjani. So ngiyakhumbula wayegqoka ishirt lesikoshi, ngimbone embonweni uthi asagoqa ishirt, agoqa ishirt lakhe kwazwakala the voice, ngoba nami ngase ngitshela ukuthi vele sokuphelile ngami, ngangitshela ukuthi vele indaba yami ayisekho, vele sengiyofa. Kwasho ukuthi asagoqa ishirt lo kwaba nezwi elizwakalayo, and lelizwi uma lizwakala la lizwa yimi ngedwa, lathi lelizwi bamba leyo ntambo. Lithe uma limemeza lelizwi lithi bamba leyo ntambo, ngayi-ignore kokuqala. So laphinda futhi okwesibili, and lo asagoqa ishirt lathi ngithi bamba leyo ntambo. Lithe uma liphinda okwesibili ngayibamba intambo, laphinda okwesithathu futhi lathi ngithi bambisisa leyo ntambo, ayibambisisa intambo. And le ntambo le ngiyibamba vele mina sengitshela ukuthi ngiyafa vele. Into eyangisiza mina ukulalela izwi elithi angibambe intambo, and ngithe uma ngiyibambile intambo yavele yangidonsa
ngaya phezulu ngakuthi lo othi uyanami kulezi ayilwane ngeke azakwazi ukufinyelela khona. So yavele yangidonsa ngaphezulu, yavela intambo ngoba ngezwe kunesandla engazathi sidonsa le ntambo le. So kuthe uma sidonsa le ntambo sase singwelisela ngale kahle engangifuna ukwelela khona. And ngithe uma ngivuka ekseni ngivuka kulo mbono loyo, into eyenzeka kwaba nezwi from ngalelo langa ngivuka kulo mbono, kwaba nezwi elizwakala eindlebeni zami. There is why isikhathi esiningi nje ngisebenza ngalento ye-prophecy kakhulu, because i-prophecy hayi prophecy osuku uthwele, but i-prophecy yangampela la osuke kaNkulunkulu. Mina ngiyakwazi umuntu ukhuluma uNkulunkulu ngokwe-prophecy kwenzeka into. So there is why isikhathi esiningi mangikhuluma izinto kubantu kuba njalo. Kwesinye isikhathi usho noma ngishumayela kwenzeka izinto. Ngisashumayela abanye baphila abantu ngingakababe kusha izandla. Yini indaba? Yilento enganikwa yona. So kuthe uma kusuka lapho ke man of God, uma kusuka lapho hayi lazwakala izwi uma ngivuka ekseni lathi hamba, ngatshelwa ke manje kwathiwa hamba uye emzini othile. Ngatshelwa lo muzi bathi kwathi uma ufika lapho uzofika unikezwe iBhayibheli. Ngayibuza mina ngigcwele intambo emzimbeni neBhayibheli kuhlangana phi leyo nto nami nangampela, and ngangazenzi lento yayingiphusha ngamandla ukuthi angekho. Uyabona umuntu mangazazenzi esephushwa umoya othile, so nami lo moya wawungiphusha. So ngithe uma ngifika kulo muzi ngababingelela kuphela, ngithe uma ngibabingelele bavele banginika iBhayibheli ngazange ngithi ngicela iBhayibheli, ngaconfirm ngabona ukuthi yamani nayi lento le. So ngabuya nali iBhayibheli, ngithe uma ngilivula nje iBhayibheli ngangibona likhuluma nami la ngitshela one thing. Ngahlangana no Deuteronomy 18 verse 9 la ukhuluma khona ngababhuli bezizwe nabaprofeti bamanga. La khuluma lathi ababhule emadlozini, abenza imlingo, iphonso, liyabala nje izinto eziningi bese lithi lo naloyo ozenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova. Hey, uyabona lento yavele yangibamba man of God. Yathi uma ngibamba lento le, hey, ngahluleka ngoba ngezwe kunamandla nje agcwele kimi, overpowered, angehlulayo. So ayikwaba kanjalo man of God. So ukuthi uma kusuka ke lapho seyenzeka lento ngaba nenkingi yokuthi ke manje i-process yokuphenduka ngifuna siye la ekuthenini ngizalo ubani. Yes, ngizalo ubani. Mina ngazalwa uNkulunkulu qobo lwami. Akekho umuntu, yebo bengikhula ngokuthi ngidibane nabanye abantu abakhulile kunami, bengidibana nabantu abanye abahambe phambili, but ngokobizo lwami mina I'm not an ordinary man. Angisiyona indoda ejwayelekile ngoba ugcobo luphezulu kwami lunamandla ngendlela yokuthi angazi baze abanye bathi ngithwele, kade angithwele, but amandla kaNkulunkulu asuka asebenza empilweni zabantu. So ke kwenzeka kanjalo man of God. So uma kuqhubeka izwi likhuluma, ngiyakhumbula ngangena 3 days we fasting. Inkinga yami yabo wawuthi uma ngishaya amahlombe ingivuke lento engangifa, and iprocess yokuphenduka yenzeka vele mina ngedwa nginamuntu. Yes, anginamuntu. So kwakunezwi nje elokho likhuluma ke mlingitshela izinto. Uyabona man of God, mase ngiphendukile abantu abakholwanga kahle ukuthi ngampela yimi engiphendukile. Kwakuthatha isikhathi ukuthi bangikholwe ukuthi ngishintshe ngampela indlela engangiyiyo, ngoba nomuthi bezusebenzisa ngoba usho nje ukuthi kaMhlaba uyalingana. Ya umuthi bezusebenzisa impela sikuloya, sikwazi ukuloya sikudlise, kufika osisi abancane bahamba ngamapholo bafuna imithi yokudlisa amadoda. Sibanike ngokuphela vele kazi saseGibhithe vele. Sibanike abanye sikwazi ukubadlisa even usho umuntu ungamnikanga physically ukudla, sikwazi umuntu ukumdlisa kwelikamoya aphupha uyadla, kanti lento so uyayidla kwelikamoya athi uyavuka ekseni avuka nento. Yini indaba? Izinto ezioperator lezo kamoya. Yes, so ke yenzeka iprocess. Ngithe kusenjalo ngoba ngangifaka izinto emzimbeni, ngazila ukudla, ngathi uma ngizila ukudla 3 days yavele lento le indlela eyenzeka ngayo. Ngathi uma ngibuya ku 3 days fasting la engangigcabe khona
kwavele nje kwavuthwa kwabola and ongakuthi lezi zinto engangiyifakile ngayibona nje ziyaphuma kwazenzakalela khona so ngalesikhathi iphuma lento ngase ngiyatshela izwi la ngitshela athi hamba esontweni ekuthiwa lisindisiwe ngiyakhumbula ngaya kwelinye isonto elingasekhaya uma ngifika ngahlala ngemuva ngihlala ngemuva ngisaney'ntambo ya uma kushunyayelo ngivele ngibone ngathi babona mina ya uma nje kushunyayelo ngibone ngiphume uthi umoya kimi noma lelizwi lithi hambe kwelinye isonto ngiphinde ngiye kwelinye isonto uma ngifika futhi kwenzeka the very same thing iprocess yokuphenduka yahamba yenzeka ngagcine mina into engifundise kakhulu izwi likaNkuluNkulu elikhuluma kimi endlebeni bese kuba yizwi elila emibhalweni ya yiyo lento there is why isambulo sebandla ngisilandi mina kumuntu angikholwa mina ngendlela yabantu kodwa ngikholwa ngendlela yezwi likaNkuluNkulu ukuthi uNkulunkulu uthi ngoba kulesikhathi lesi esiphila kuso iningi labantu bayaduka why bakholwa ngendlela yabantu but uyabona uzokholwa ngendlela yezwi likaNkulunkulu even your character isimilo sakho sizosho ukuthi wena ufuze kaNkulunkulu mawufuze kaSathane futhi noma ungayikhuluma lento iyasho lento ukuthi wena ufuze uyihlo wakho uSathane yes so man of God awusizeke la wasindiswa yes usulamukela ivangeli wahamba uhambeni lakho noNkulunkulu ngifuna ukufika lana ke ekutheni ukuthi wagcine ke sekufika kanjani la inkosi sikupha kumsebenzi wayo right la kungipheni khona umsebenzi kunento eyayenzeka ngangayi understand one okokuqala kwesinye isikhathi mina angikaze ngikufise ukuba umpostoli noma ukuba umprofeti akusinto le engathi noma kusinto eyiphupho lami leyo yakusiyo ngangakuthandi nje leyo nto leyo ngoba one ngokwemvelo yami nginamahloni so abantu nje ngiyabasaba so kuthe uma kwenzeka ke la kuze kufike khona la emsebenzini benginakho ukuthi ngiphuphe uma ngilele ebusuku noma ngibe sembonweni uma ngilele ebusuku kwesinye isikhathi ngiphuphe ngishayela ibhasi uthola ukuthi ligcwele abantu uma ngibuza kubantu abachaza amabhadi hayi lokho kusho ukuthi wena umoli wena and kwesinye isikhathi ngiyibone ingakayenzeki lento ngiyibone ngathi ngimisa amathenda amakhulu and kuneyinhlobo lonke uhlobo lwabantu and abagula abahamba ngama wheelchair abangathi banenkinga ekhanda lonke uhlobo lwa uma ngifika lapho ngiyibone mina ngisembonweni kwenzeka leyo nto le and abantu ngibathandazele baphila abantu ngubona lokho embonweni kwesinye isikhathi ngayibona ngiphethe ibandla elikhulu ngize ngivuke ngihleke ngithi mina nokuba umfundisi how come uyabo so lento yazenzakalela yona so angizange ngithi mina ngifisa ukuba umfundisi noma ngithanda lento angiyithandi ngoba inzima kakhulu inzima kusinto nje ongathi uvuka wena uze mhlawumbe usuthi ukudla bese uthi awuthi ngibe umfundisi is not easy ngoba uyasacrifice ngempilo yakho and ungena kuma covenant athile uma kuukuthi ngampela usebenzela uNkulunkulu ungena kuma covenant anzima ngoba uyabona nje mina usho noma ngabe yiphi inyanga noma isiphi sangoma ngeke singiloye mina ngeke singiloye and uma kuukuthi ukhona umuntu osukazazi ukuthi uyawazi umuntu yebo ngikhona kamhlaba yalingana uyabona manje ayikho inyanga engaloya mina manje because lento engihamba nayo inamandla kakhulu yini wacishwa i-understand yini wacishwa ngena kule nto obunyanga wawubheke kuyona yini uyayi-understand ngangibheke kuyo impela ngangibheke kuyo ngoba bengihamba nabantu abathwele mina khona nje omunye owabulala ingane yibo umama ngekho asemholweni wabulala ingane yakhe wayifaka emgomolweni yabhubhela emanzini yafa so inhloso yalokho wakuyiqinisa kwakhe kushuthi phela indlela athwale ngayo yes kushuthi indlela asacrifice ngayo ngangihamba mina labantu ngibabonela kanje nami ngagcine sengizwa lento ngathi ngiyayithanda wena yini kupha lesi sibindi nalento yokuba yokukholwa ekuthenini ukuthi ayikho inyanga engakuloya into enginika isibindi ukuthi ngimbonile uNkulunkulu mina angimbonanga komunye umuntu ngimbone mina ngiyawazi amandla kaNkulunkulu esebenza kimi ayenza into ongeke uzukwazi ukuyenza ngokuhlakanipha kwakho kwemvelo so lento engenza ukuthi ngibe sure ukuthi akukho mthakathi mina sengihambe kakhulu engisebenza ngabantu and mina kakhulu ngidila kakhulu nemoya kaSathane so njengoba ngidila uNkulunkulu wenza sure
ukuthi uyakuprotecta uma kakhulu. That is why mina uSathana akangifuni ngoba ngiexpose zonke izinto zobumnyama. So there is why, so njengoba ngithi mina akukho nyanga, akukho mthakathi, akukho devil worshipper elingakwazi ukuma phambi kwami. Ngikusho lokho ngisho ngoba kada afika uthola ukuthi amanye athunyelwe ematendeni engiwamisayo, athunyelwe ngoba lapha ematendeni esiwamisa kugcwala abantu abaningi and uhlobo lwabantu abahlukahlukene. So abanye beze ngokuthi bazokulinga. So mina i-anointing yami enye into engisizayo neyenza ukuthi abantu basizakala ukubona. Ngiyakwazi ukubona ngokwesiprofeti izinto. Usho noma ngafika umuntu la manje ngiyakwazi ukumtshela biza ukuthi ngize ngigide umoya uyakhuluma kimi. Sure. Ngaphandle ukuthi ngithwele noma njani umoya uyakhuluma maqede kube njalo futhi. So ama devil worshipper mina ngenza sure ukuthi uma ngizobe epulpit noma mangizoba phambi ingakho angitholakala noma ikuphi mina. Ngeke ungithole nje sengiyandinda usho noma edown noma ekuphi angazi ukuthi ngenzani. Isikhathi esiningi indlebe yami ixhumene nekaNkulunkulu. So isikhathi esiningi ngilalela uNkulunkulu. So ke ngifuna ukuthi ngeke baze bangiloye ngoba uNkulunkulu ungiprotectile. Ngiyazi futhi ukuthi ngihlezi ngibatshela abanye ngithi ungathi wena ungahlokoza abathakathi kade awunayo ipower. Mina ngine backup. Hayi inyoka, hayi in mina nginama angels awu2 engihamba nabo. Sure. Even now njengoba ngikhuluma nje 2 because ngeke ngaba komunye umbono nginikwa amandla ngoba nganikwa mina amandla angifani nabo bonke abafundisi. Nganikwa mina amandla okwenza izinto. Uyabona kuthe uma ngizokhonjwa abantu ngoba ngidila kakhulu nezimo ezibucayi lezi ekuthiwa ngeke zilunge. Ngidila kakhulu nazo izimo nje ezibucayi kakhulu zeimpilo zabo. Usho lezi izimo ekuthiwa leza zilunge ngidila nazo kakhulu. So ke ngaba sembonweni man of God. Ngihamba uma ngifika ngihamba endaweni eyihlathi ngihamba namadoda awuthi ungatshela ukuthi ama angels lawo. Kukhona khona ingelosi yempi bese uba khona ingelosi eyisithunywa eletha ama report noma eletha imlayezo. Yes, so lawo ma angels lawo ngihamba nawo. So uma ngihamba nawo ngihamba endaweni engathi iyihlala. Uma ngifika ngithola isimo sika Jesu ubheke phansi kanje. Uma abheke phansi uyakhuluma kimi uthi ngithi hamba ngalawo mandla. Hawu ngiphendule mina ngithi ngihambe ngawapha amandla ngoba phela mina nginawo amandla. Wathi vula izandla zakho kanje. Ngayivula izandla zami. Uthe uma ngiyivula kanje izandla zami wavele wathinta la izandleni zami and ngalesikhathi engithinta la emzimbeni wami ngezwa kugijima amandla angajwayelekile. So lento le ongakuthi usho ungaletha noma umuntu onesimo esinjani siyalunga. Amandla healing, amandla okuphilisa abantu ngawamukela lapho. So ngase ngihambe ngiyakhonja ukuthi abantu ozodile nabo ngibona abantu ekade bakhala abanezimo enzima kakhulu ngidila nabo. That is why mina nginayi pride. Ngiyafika ushekhala umzalwane angigcini ukuthi ngimgcine empulpit umzalwane. No, ngiyayami nekhala umzalwane ngoba umzalwane ngifuna ukuthi umuntu uma ngimsiza phela ngidili ke nabantu abakholwa kuphela. Ngidila na wonke umuntu noma ngabe uyinyanga noma ngabe uyini ngiyadila na ngoba bonke abantu abakaNkulunkulu. uNkulunkulu bonke abantu badinga ezulwini and ubadinga abaphilile and ubadinga abakholwa. So lokho kuyi challenge kimi njengomuntu obizwe uNkulunkulu and I'm a soul winner. So ngoba uma ngithi ngumpostoli angisho lento ngokuthi mhlambe noma ngithanda istatus. No, I have apostolic gift. Angivelanga ngaba umpostoli mina. But ngaqale nganikwa lento evangelism. Lento okuhambe ngilanda imphefumulo yabantu. So ngithe uma ngiqhubeka wabona uNkulunkulu ukuthi no, lo muntu ngeke akwazi ukuhamba ngaboni ngoba umprofeti usuka adingeka mawuhamba wangiphi prophecy uNkulunkulu. Uthe uma ngipha ngoba i-prophecy man of God uyabona lezo zinto engikhuluma ngazo ngimbulelekile ngazo. uNkulunkulu angibulelwanga omunye umuntu. uNkulunkulu wangibulela about apostle, prophet, evangelist. So ungibulele ngakho. So uma ngithi ngumpostoli angivelanga asuka ngaba umpostoli kodwa ngaqale ngaba umvangeli ngilanda imphefumulo nami. uNkulunkulu wabelokho ekhuluma ke nami ngokwesiprofeti. Alokhe wayikhulisa lento ngoba even usho umlayezo mawufika kini ngulalela kahle ukuthi lo mlayezo owebandla noma lo mlayezo womuntu ngayedwa noma lo mlayezo owabantu ababili. Uma ngiprofeta mina ngixabanisa abantu. Uma ngiprofeta mina ngakho ibandla.
ya ngoba phela kunomehluko phakathi kokubhula nokuprofeta ya ngoba yini umprofeti kahle umprofeti igama ethi prophet noma lithi umprofeti lisho ukuthini lisho osho kuzokwenzeka ya okusho ukuthi uma umprofeti uyayikhuluma ngayikhuluma into ngawe ongayazi nawe kodwa ezoba khona ngoba kuhlukene kukhona umprofeti okugood abaprofeti bahlukene ngokwezigaba zabo kukhona umprofeti okwazi okugood ngokubona ngezinto ezenzekile kodwa ekhona manje nezakekho good bese uba khona umprofeti okugood ngokubona izinto ekhona manje bese uba khona umprofeti okugood ngokwazi ukubona izinto ezizayo bese kuba khona ke uthola ukuthi uyabona ke bese uba khona umprofeti okugood yonke indawo ingakho ne level yabaprofeti ayifani ayifani yes ayifani so ke nganikwa mina lento ukuthi ngikwazi ukubona ngithi ngizokubuza kahle kodwa before ngizoya kulombuzo ngizothanda ukubuyisela emuva kancane yes dad since usase lapha kulomsebenzi obukade wenza ungakholwa nje ubumentionile ukuthi khona lo wakuhamba naye yes senzo sokubulala ingane einhloso zakhe ngifuna ukubuza le ukuthi iziphi lezi ezinye izinto enani practice ekuthenini ukuthi nibe nayo lento yokugain amandla okanye nibe ngenhloso nje zenu uyabona nje sasigcatshwa uyabona sigcatshwa kakhulu impela uyabo and sasihamba phela sithi sikhiphe izipoko emzini yabantu kanti into iqhamuka nathi sithi sikhiphe izipokwe umuntu nje uma sizofika lapha sithi siyambhula ngoba kusika ukuprofeta le nto ukubhula ngoba uyaqagela kuyenze ukukhuluma into okungayona umuntu sasimfunda ingqondo sasimfunda kanjani ingqondo umuntu sasimfunda kanje angithi khona ukuthi umuntu akhuluma besathi uvuma uthi amen uyabo ngalesikhathi evuma kakhulu amen kulento engathi ngikhuluma kuyo ngizomfuna ukuthi okay lo muntu uhlushwa ikhanda lo awuthi ngihlale kakhulu ekhandeni kahle ukubhula lento ifana nokuqagela ifana nokuqagela ngoba ngake ngakwesinye isangoma nje ngake ngabona sakhuluma into engekho sure sasisatshelwa yimi hayi manje ngoba sengikholwa kodwa before sasatshela ukuthi cha mina phela ngize ngokuthi so ke ngifuna ukusho ukuthi izinto esasiyipractice lapha ziningi ngoba uyabona nje thina besinako ukuthi siphinde senze namaphathi every week thina sasithenga imbuzi sihlabe nje sijabule kube mnandi nenzelani just kuyijabulisa nento yethu phela yayijabula phela lento emoya kakhulu lento yamadimoni idila ngegazi kakhulu idimoni nje kakhulu lisebenza ngegazi ingakho kukancane la okukhona khona imisebenzi yalezi izinto lezi kungahlatshwa kuyahlatshwa ngoba vele lamadimoni asebenza ngegazi asebenza ngegazi so ke kuningi nje sasikupractice abantu Nkosi yami afika umuntu athi uma afika umuntu simtshela lokho esimtshela khona noma esontweni lapha engangisasonta khona engisho khona so ke ngisekhona esontweni ngangithi uma ngithi sithi nje siyambhula umuntu uma simbhula umuntu ngoba kwakwenziwa yonke into kwenziwa yonke into nje uyabo ayikho into eyayingenziwa lapha izwi kancane ukuthi kuvulwe noma lingavulwa kufana ukuthi siyadlala ngoba siyalisho nje kodwa ayikho into esiyenzayo so ke kwenzeka kanjalo so uma yenzeka lento le umuntu mase simbhulile bese siyambuza ukuthi aside simbuza ukuthi unayo yini inkomo athi awu Nkosi yami nginayo uyabo ngalesikhathi esho njalo sithi nazo ke ziyakhala manje ngoba inhloso ukubenefit akukho kunye kunabantu abalambile la ngaphandle hayi ngoba isebenza into yabo uma kuthiwa simele iqiniso asifeve mina angikhuluma isikhathi esiningi into ethandwa abantu mina ukuthi uyanginyanya noma unginyanya I don't care but ngikutshela into enamandla ezokusiza ngiyathanda singene na kwiministry yakho yes ba ekuthenini uthi ke ngiyazi ukuthi ama ministry khona la hamba ngafani khona yes ngokwendlela zokwenza izinto okunye ngiyazi ukuthi omunye mhlawumbe uNkulunkulu usuke ekhulumile nalo umuntu ukuthi wena uzosebenza kanje kanje yes ngifuna ukubuza wena mfundisi wami ekuthenini ukuthi
Kwi-ministry yakho kanye emsebenzini wakho okanye Yes. uNkulunkulu isipha kuphe sona. Yes, baba. Iziphi lezinto nokuzenza eziyinqubo okanye ngathi mhlambe uNkulunkulu okuyimandate uNkulunkulu akupha yona ukuthi wena wenze nje and ekuzenzeni kwakho iziphi izinto esike zazenzeka? Uyabona man of God lapho mina emsebenzini engwenzayo noma emsebenzini engusebenza kaNkulunkulu. Yes. uNkulunkulu wakhuluma kimi njengakuNoah. Wathe uyakhe lo mkhumbi kodwa ungawuyakhi ngengqondo yakho. Nayi mina uNkulunkulu agenda engunika yona ukuthi lo msebenzi awube iyona. So in short njengo ukuveza ukuthi indlela engikhonza ngayo nendlela engisebenza ngayo angisebenzi ngokwemthetho. Yeah. Angisebenzi ngokomthetho kodwa ngisebenza ngihamba ngomoya kakhulu. Yeah. Yes, so kunezinye izinto mhlambe ebandleni ezinqubo mhlambe ezinye ingakho abantu badinga ukufundiseka. Ngoba ezinye izinto abantu bayithatha zibe umthetho kube sengazathi iyisono lo nikade akusiza isono. Kodwa yazifana nani lento ngokuthi uyabona angithi uyabona esikoleni uma bathi izingane zonke ayigqoka iuniform. Yes. Why bathi izingane zonke ayigqoka iuniform zifanelana? Ingoba akufanele kubonakale hayi ngoba ku wrong ukuswenka. Ingoba kufanele kubonakala ihlazo lomunye. Ngoba mangathiwa kuyaswenkwa kunabanye okungabonakala amahlazo yabo. Yeah. So leyo nto le iyinto nje emisi ukuthi cha ukuze yonke into ihambe kahle singabonakala ukuthi siphuma kuphi asigqokeni uniform sifane sonke. So kunezinye izinto nje ezukuhlakanipha uyabona leyo nto le. So kunezinye izinto futhi engafanele uzenze zibe sengazathi zugibe uyayibona leyo nto le ongaka ukuthi mhlambe uma umuntu angakwenzi lokhu yena akasakholwa uyayibona leyo nto le. Nanokuthi abazalwane kwiministry angibashumayezi mina. Yeah. Angibashumayezi mina abazalwane futhi angibashumayezi igama lesonto ngoba lento yegama lesonto just igama leyo nto le ayisebenzi lutho leyo nto le. Yes, uyabona ebandleni abantu ngibashumayeza uKristu ngibashumayeza uJesu obethele esiphambanweni. So uma ngibashumayeza uKristu ngoba uyazi mfundisi uyingozi umuntu oshunyayezwa umuntu. Yeah. Uyingozi ngani? Uma ngingamanga lo muntu akezwe. Ngoba yena soshunyayezwe umuntu noma indoda ethile. Yeah. Yeah. Uyafuthi ingozi umuntu oshunyayezwa isonto njalo uma afika yena utshelwa ngesonto. Ngegama lesonto bani God leyo nto ayisebenzi lo ngoba umuntu onjalo uyingozi ngoba lo muntu loyo uma umuntu angakhonzi naye noma angasonti naye kuleli sonto legama lakhe umbona njengomuntu ongayena umzalwane. Yeah, uvela abone ngathi akakholwa. Yes. Abakholwa yilaba sonta na kanti huyo ongakholwa. So ngifuna ukuthi mina ebandleni inqubo ngihamba ngomthetho kaKristu. Hayi ngokwentando yami. Abazalwana ngibashumayeza mina futhi angibashumayeza igama lesonto. Ungathola isimanga kunabanye engikonza nabo kodwa abalazi igama lesonto ukuthi yini. Ngoba angibashumayeza isonto. Shumayeza uJesu. Ngibashumayeza uJesu ingakho mina kwiministry abazali baphenduka hayi kancane. Sure. Baphenduka mina yebo ngiyalishumayela ivangeli les prosperity. But nevangeli lokuphenduka ngiyalishumayela ngoba kufanele phela uma umzalwane inqondo ibopheke kufanele uphenduke sikushumayeza ukuthi phela maso uphendukile uphila kanjani futhi kufanele uphumelele empilweni ngoba umuntu ukabile yedwa kunomuntu enyameni nomuntu kamoya. Abanye bashaya uyabona kunento eyenzakala eshaya abantu abaningi. Abanye abantu baba too spiritual balekhe kwekamoya ngoba umoya umuzoba phambili kakhulu ushiya inyama ngemuva uzoshayeka. Khonto ezoyenzeka empilweni yakho. Uma ukuthi futhi inyama izoba phambili kakhulu umoya ube ngemuva uzoshayeka. There is why lezi zinto zoyi2 fanele uyibalansise. Yeah. Ukuze ungagcini kwesinye isikhathi ushumayela isisu ngenxa yokuthi wena ulekhile kwelinyizwe. Yeah. Uyabo so there is why umuntu nje ukabili eyedwa umuntu enyameni umuntu kamoya ngesikuphike lokho. So ingakho ke kubalulekile ukuthi ebandleni usho abafundisi akufanele bashumayele
babashumayeze bona abazalwane ukumuza umfundisi athi abazalwane bami labaya ingoba inkingi iqale lapho ukuthi abashumayeze yena ubashumayeza and that is why abazalwane bami usho noma uyabona umuntu oshunyayizwa isonto usho noma ngabe kuthiwa sokuyabhedwa la isontweni uqhubekile nje yena. Yazi mfundisi wami ngiyathanda futhi sike siyithinte nale ubushilo ukuthi unakho ukukhulekela nabantu abagulayo. Yes. Konke lokho ekukhuleni kwakho abantu abagulayo mhlawumbe ukhona ongasibalulela khona nje ukuthi kunomuntu wakwamkhuleko lo wayekulesi simo uNkulunkulu wamsiza kanje mhlawumbe awusithatha sibeke lapha ekukhulekele nabantu number 1 baningi abantu engibakhulekelile man of God uNkulunkulu wangisebenzisa ezimpilweni zabo basizakala ezimene ezibucayi ngoba ayikho indawo engayihamba ngihamba usho izibhedlela kakhulu ngoba vele ngidila nazo lezo zinto izibhedlela koMosfold ngwavuma ngiyafika yes endaweni nje eziningi izibhedlela izikole khwambuza imdladla ngiyafika kulezo izikole yes ngishumayela ivangeli eliphilayo so ke ngifuna ukuthi ke la ekuphiliseni abantu njengoba ngithi ngamukela amandla okuphilisa abantu kunabantu baba khona omunye umama she was HIV positive HIV positive lo mama lo kade edla amaphilisi angisho ukuthi abantu kanjani leso simangaliso zasiqondene nalo mzalwane loyo abaqhubeka abantu bayidlela izinto zabo but ngikhuluma mina ngento ekuthiwa lento ayenzeki lo mama lo wafika kimi wathi hey mfundisi yazi kufikizwe ebusuku kimi lathi angize kuwe nalamaphilisi ngive ungikhulekele ungibeke isandla bese ngiyawayeka nangampela ngenza njalo and lo mama lo ngalesikhathi kwenzeka njalo lento le lo mama wahamba watesta HIV negative isimanga lo mama namanje uyakholwa loyo namanje uyakholwa lo mama lo and wayegula kakhulu asasebenzisa le yakhe uyabo so esinye seyimangaliso leso ngoba isimangaliso yinto nawo ungacabanga ukuthi lento ingenzeka so ke baphila baningi abantu abanye abanezimo nje ezibucaya abantolo khona nje omunye umama kwasokudume ukuthi ufile noma akasekho emhlabeni kwashizwa kimi lathi angeke uyabona wabona ukuthi kunzima uma abantu sekuqhamuka ogogo abambatha amahiye kugula umuntu bona ukuthi lapho vele sokungenzeka noma yini qinisile ngifika lapho ke mina kunzima lo mama kwasokuduma ukuthi ushonile ngaya lo mama ngamvusa waphila namhlanje uyaphila enye yezinto leyo wayesafila angasakwazi ukwenza lutho ufika lapho uyangena nje bahleli ngifika lapha ngiyangena mina kulomuzi sebathi vela isekho lento le abanye bakhala egcekeni but ngafike I was praying ngoba angihambi ngokwami uNkulunkulu wafika kwenza isimangaliso baningi abantu men of God abanye okade bavalelwe emajele abanye bengenzanga lutho kodwa uNkulunkulu uyangisebenzisa kulezo zimo usho noma ngabe kuthi uyagula nani uyabona khona abantu uyabona nanezinto kunabantu abanye abahlushwa izinto kakhulu uNkulunkulu uyangisebenzisa nalabantu abahlushwa izinto kakhulu nalaba abalala izilwane kunabantu abalala izilwane kuningi kuyenzeka but uNkulunkulu uyangisebenzisa kuzo zonke lezo zinto uma uke wafika awubuyele emuva unjalo ubakhulekela omunye man of God wafika ephambanelwa ikhanda sebamhambisa izinyanga abahlulekile wathi uMongcwele kimi ngahlala naye 1 week lo mfolo wayesaye kusho umsebenzi exoshwa abantu angababoni bemxosha ngobhusha ngemkhonto yonke lento le ngahlala na izilwane zayikhuluma kuye indlebeni lo muntu owamenza leyo nto akasekho emhlabeni sure ngamthandazela lo ngahlala naye izipoko zize ikhulume kuye uma ngeke ngahamba ngamshiya esontweni zithi izipoko kuye sizokuthola kahle namhlanje ngoba umfundisi wakhe akekho wasuka eJozini phesha kwebridge le enhlabeni ngenyawo wayofika kuphi wafika eMkhuze ngenyawo awubuka idistance engaka man of God ehamba ngenyawo lento imhubha kodwa esinye sezimo lezo esibucayi ngiyadila nabantu abangathi uSathane ngathi ubaphambanisile
ngiyadila nabo abantu nje abanjalo uma beza kimi ngiyabasiza. Ubakhulekela bonke labantu labo. Kwenzeka Kuyenzeka angithi kuyenzeka uma nginendawo engisebenzela kuyo. Ngoba nginesonto ke angihlale endaweni eyi1 ngoba ngisebenza ngabantu abaningi kakhulu. Kuyenzeke mhlambe ngoba ngijwayele ukuya emsakazweni. Kuyenzeke uma ngizoba endaweni ethile ngimemezele emsakazweni. Uma ngizoba nasesontweni kuya ngokuthi ngoba angihlale ebandleni elilodwa ngihambe kuma branch ngihambe ngifounder izinto uyabona le nto le. So angihlali kahle endaweni la mabandla lawa noma lama branch engihambe ngiwenza kukhona abamisiwe khona abasali babheke lo msebenzi. Yes, hayi ukuthi ngifike ngiyenza umsebenzi ngishiye kanjalo ngoba abantu baphenduka bakholwa babhabhadiswa abazalwane ngiyababhabhadisa abazalwane. Ngiyazi ukuthi amabandla ahlukahlukene anezinto akholelwa kuzona ukuba izinto zabo. Khona amabandla akholelwa ukuthi la asifaka iduku, la asiwafaka amabhlukwe, lana asiyafaka ama weaves ongezinto besifazana njalo. Kwi ministry yakho iziphi izinto ezimisiwe? All right. Lapha ke emadukwini ngicale la emadukwini abazalwane angibabophile ukuthi nginayo indlela yokubafundisa abazalwane. Angibabophile ekuthenini bashuqule ngenkani. Uyayizwa leyo nto leyo? But umuntu uNkulunkulu abanye uMongcwele uyakhuluma kubo. Fana lento yokuluka izinto emakhanda. Uyabo uNkulunkulu abanye uyasho ukuthi wena kwenze lokho. Mhlambe wena ungakwenzi lokho. Omunye uzomuzwa athi mina ngangithengilele ebusuku kwafika into uyabona ngagcina sengiyikhipha lento ngeke ngiphinde ngiluka. Ukuya ngokuthi uNkulunkulu utheni kuwe. So mina kimi yebo bayathwala emakhanda. Kuyimfundiso vele leyo enhle. Yokufundisa but akusiyo ngathini akusiyo into eyisibopho yokuthi abazalwane sekufanele kube impoqo leyo ukuthi bakwenze. Ozwa kuyavuma angakwenza, ozwa futhi ukuthi akuvumi kuya ngomuntu ukuthi ithini into kuye. And number 2 esontweni asiwagqoka amabhlukwe. Esontweni nje ibhlukwe nomuntu wesifazane ayenzeki leyo nto leyo. Ngoba izwi likaNkulunkulu likhulume kakhulu ngezinto eziningi. Esontweni nje mina ibhlukwe alisetshenziswa. Aligqokwa nje ibhlukwe. Aligqokwa ibhlukwe ngokweyimiso zezwi noma mhlambe ngokweyimiso zezwi. Phela ngithi umuntu uma phenduka man of God uyafundisa umuntu ukuthi uma umzalwane uphila kanje, uma umzalwane ugqoka kanje. Unless mangayena umzalwane. Uyabona nje izwi lapha liyasho ku Deuteronomy 22 verse 5 kuthi wesifazana akangagqokwe nondoda akangagqokwe wesilisa. Liyakusho vele lokho. Nawe nje uma uyibuka ngithi ibhlukwe indlela elikhande ngalinozipho. Phambili anginjoba nje linozipho ibhlukwe. Uzipho ukhandelweni. Ukhandela ukuthi uzipho angithi ibhlukwe lendoda. So uzipho ukhandela ukuthi indoda mase ukuthi ayikhulule ivula uzipho ikhiphe lento yayenze njalo. Kodwa ke uma uwesifazane sagqoka ibhlukwe uyini azoyikhipha lapha yena. Uma nje ukubuka wena ngokwakho uyabo yini azoyikhipha. Angithi uyabona ukuthi abantu bayiphambanisa nemvelo. So umuntu nje wesifazane hayi akufanele kahle okholwayo funa sicacise le okholwayo ongakholwa nozenzisayo hayi right akekho wrong right 100%. Kodwa okholwa ngampela ngeke ayenze ngoba umuntu lithi iBhayibheli owesifazane uhlonishwa ngokwezembatho zakhe ngokugqoka kwakhe. Okusho ukuthi nje ivele umuntu wesifazane uyabonakala umuntu nangendlela agqoke ngayo. Uyabo so ukugqoka komuntu wesifazane fanele agqokise komuntu wesifazane agqokise futhi komzalwane mawukholwa unless mawungakholwa ngoba kunabantu abaphila impilo eziningi. Omunye uyakwazi ukuyophila esontweni abomzalwane uma saphumile phela umathanda wakhe asishumayele lo vangeli. Uma nje ukholwa nje ukholwa usho ungekho esontweni ngoba phela masise esontweni sonke siba abazalwane. Umuntu awumboni masise esontweni ukuthi uyakholwa, umbona mase siphumile esontweni ukuthi lo umzalwane. Ukuthi umzalwane awumboni nje masise esontweni ngoba sonke singcwele uma sise esontweni but asiphumeni ngesontweni ngoba siba abantu ke manje.
ila ukukholwa kufanele uku-apply khona ngoba okusho ukuthi wena uma uthi uyakholwa impilo yakho isafana njengezolo lakho kusho ukuthi awuphendukanga ukholwa. Mfundisi wami ngiyabona usiphathelene nephepha lapha angifuni sishiye ngaphandle izinto obuyikade uyibhalile mhlawumbe gcina sikhuluma ngezinye izinto ngibona uphethelene nesiqeshana ukuze singayishiyi ngaphandle mhlawumbe nazo zibalekile zinabanikazi. Hayi ngicabanga ukuthi ezinye zazo baba sengithintile just to ukuthi nje ngingakhohlwa ezinye zezinto. Yes but nje kakhulu siyadila nalezi zinto baba ezibucayi izimo izinto zakwa spiritual phela nomthakathi uma kuloya akasayi kuwe bahlakaniphile abathakathi bamanje ukuloya spiritual. That is why ma uyikholwa kufanele ube strong ezweni elingabona ngoba usathane before akushaya uqala kucheck ezweni lakamoya ukuthi unjani. Ma uweak ezweni lakamoya yingakho nje abantu othi abazalwane kodwa bahlushwa imimoya kakhulu. Uyabo ma ukholwa umzalwane ukholwa ngempela ngoba nalento yokukholwa iya ngakwama levels. Ma ukholwa umzalwane ufika kulezi zinga la ungaloyeki khona. Ongaloyeki khona uba umlilo. That is why lithi iBhayibheli nezikhonzi zakhe uyazenza zibe amalanga bomlilo. Ma ukholwa nje umzalwane uba nomlilo. Ingakho mina mangima nje pulpit uma kunama devil ayasha ama devil worship same time ayasha. Abanye baze bangawakholwa amandla kaNkulunkulu. Amanye amademoni aza confess athi mina bengithunywe la izolo lo mfana onenkani kanjena lo mfana onenkani kanjena. Uyabo vele mina nginenkani hayi inkani yobuzwe but nginenkani nginesibindi futhi. So ngafaka inkani yasezulwini ingakho ngidila nezimo ezibucayi usathana ngemncenga. Sure. So ke ngifuna ukusho ukuthi sidila nalezi zimo ezibucayi kakhulu kubazalwane. Ingakho nje mina ngiyakusho lokho uma ukuthi khona umuntu osuka adinga usizo umprofeti uTJ Gumede akamfuna amthola uzosizakala. Utholakala eJozini. Ngitholakala eJozini. Akangifuna zangithola uzosizakala akwenzeki. Hey madad. Akwenzeki uyazi women of God. Uyazi uNkulunkulu kunento wanginika yona. Yes. uNkulunkulu wanginika islogan mina engisebenza ngaso. That is why saziwa even shona ama t-shirt engwagqoka isikhathi esiningi ngemuva wanginika islogan abhaliwe ngemuva ama t-shirts ukuthi uNkulunkulu uvula indlela ehlanu. Islogan lesi engihamba ngaso islogan lesi engisisebenzisayo. Uyabo uma nje ubona uma ubona nje ilo imbhalo enjalo usukwazi ukuthi imloyo. Ekukhuleleni kwakho abantu uyabanika izinto ezifana njengamanzi amafutha zonke lezi zinto lezi. Mina man of God angisebenzisi product mina. Ngisebenza ngamandla kaNkulunkulu. Angibaniki imanzi, angibaniki imachephisi, angibaniki lutho. Ngithi ngegama kuyenzeka izinto. And ngoba kunzima ukusiza umuntu ungakwazi ukubona ukuthi unani. Ngeke umsize umuntu akusiza ukuthi ubeke umuntu izandla. Uyazi ukuthi enye into man of God kune principle lapha ezwini. Lithi iBhayibheli lapha eka Jacob chapter number 5 verse 16. Lithi vumani izono omunye komunye unumber 1 loyo. Number 2 nikhulekelana. Number 3 ukuze niphulukise. Iprinciple enamandla leyo. Ingakho uma usebenza ngabantu uNkulunkulu umuntu awumphilisi ngendlela eyi1 kodwa mina ngisebenzisa iproduct. So uyabona le principle inamandla man of God. Yokuthi one vumani uyabona abantu abaningi bafuna ukuthandazela kade abaconfess abavumi izono zabo. Angithi ngalesikhathi wena uvuma izono zakho ufana njengomuntu ogezayo. Uyayizwa le nto le uyageza bese nezwi futhi liyakunezela likugeza izwi likaNkulunkulu. Ingakho phela uNkulunkulu usebenza kakhulu man of God ngenhliziyo. Inhliziyo yakho man of God mayingalunganga kunezinye izinto usho noma uthandazelwa kunezinye izinto ongeke uzuphile kuzo ngoba inhliziyo iyephethe konke. That is why lapha iZaga 4 verse 20 lithi kukho konke ukugcina gcina inhliziyo yakho ilungile ngoba enhlizweni yila kukhona ukuphila. Enhlizweni njengoba enhlizweni kukhona ukuphila okusho ukuthi ukuphila komuntu kuncike nasenhlizweni yakhe ukuthi njani inhliziyo yakhe.
Wangikhumbuza uJeremiah athi inhliziyo yomuntu imbi. Ish. So ke kuyancika ekuthenini lo muntu lo mkhulekela wenzeni ngoba uthi uDavide akusekho ukuphila enyameni yami ngenxa yentukuthelo yakho Jehova. Uthi izilonda zami ziyanuka ibhibhidla ubovu ngenxa yobuwula bami. Okusho ukuthi kunezinye izinto ezenziwa yithi bese thina siqhamuka umfundisi sicela usize kanti izinto lezi vele abazi kahle ukuthi benzeni fanele lento le I confess lento ngasikhathi econfess uyayikhipha kuye ngalesikhathi eyikhipha kuye mina ngizothi uma sengikuthandazela okwakho nje kuphela ukunginika ifaith phela uyabona ifaith inamandla ngoba awukwazi ukuba nefaith inhliziyo yakho igcwele izinto ifaith ayikwazi ukusebenza ngoba ifaith inamandla ngendlela ukuthi ikwazi ukudownloada izinto in the spirit izozenza zizoba khona in the physical. Qala lapha kwi-faith. Faith. Yabona phela ifaith uJesu uze wathi uma sikholwa sizokwenza naye angakwenzanga. Nabo uPetru baphilisa abantu ngezithunzi. uJesu akakaze aphilise umuntu ngesithunzi. Kodwa sithola uPetru uyamphilisa umuntu. Shuthi ngamanye amazwi uma ukholwa ayikho into engeke ize yenzeke. Sibathola baphila ngamaduku. Yes. Letha amaduku. Bagijime nabamba uthinta abantu abagulayo. Ish. Uyabo. So faith inamandla kakhulu. Uyabona abantu laba abasebenzisa ama product. Hayi ngoba esizwe iproduct ne? Yeah. Usizwe ifaith yakhe kwi-product. Kwi-product. Kodwa hayi ngoba ifaith yenza umehluko. I mean hayi ngoba iproduct yenza umehluko but ifaith yenza umehluko. That is why abantu ababe nokukholwa. Ingakho athi obhala kahle kepha ngaphandle kokukholwa kwenzeka umthokozo uNkulunkulu. Lo za kuNkulunkulu umele ukukholwa ukuthi ukhona nanokuthi ungumvuzo labo bamfuna azathi kwenye indawo kukho konke thathani isihlangu sokukholwa eniyakuba namandla okucima yonke imicibisholo evuthayo yomuntu. But as much as noma umuntu engawasebenzisa amanzi amafutha zonke lezi zinto mhlawumbe kuyenzeka kwesinye isikhathi kube ukuthi okay angawasebenzisa amanzi angawasebenzisa amafutha kodwa kube nesikhathi la khona uthothi uNkulunkulu ukhuluma ngaleso sikhathi ukuthi akwenzeke lokho nike naka amanzi awaphuze akwenzeki lokho kuyenzeka akwazi ukwenza angaze ngikwenze ngoba ukuthi kuyenzeka. Yes, I know. Angithi uJesu ke waphilisa abantu ngani wathatha udaka. Yes. Kuya ngokuthi utheni uNkulunkulu akusinto ekufanele ngathi umkhuba ngoba uma seumkhuba abantu lento intshontsha ithemba labo ekufanele bathembe ngalo uNkulunkulu. Bathathe ithemba labo balibeke kuphi ezintweni. That is why lapha kwabase Roma 1 uma uqala ko 21 lithi abantu bakhonza izinto ezidaliwe kunomdali. Okusho ukuthi mase wena ungaphili ngaphandle kwalento le seyithemba lakho le problem manje. Sekunenkinga. Uma ungakwazi ukuphila without i product seyinkinga le. Uma ungakwazi ukuphila ngaphandle ko sound inkinga le. Uma ungakwazi ukuphila wena ngaphandle kwe anointing oil inkinga le. That is why kufanele amathemba zonke izinto ziyoshabalala. Lezi izinto ziya expire ama product a expire. Imithi ya expire even usho imithi yakamhlabeli ingane expire. Kodwa khona into enga expire. Igama uyabona umuntu uma umnike igama lika Jesu akholwa ngampela. Uyabona mawukholwa ngampela egameni lika Jesu uthi mawuqala uthi baba egameni lika Jesu vele kuyenzeka izinto ngoba wena uyakholwa awukholelwe inteni ingakho athi ke bakhonza izinto ezidaliwe kunomdala omunye mangikhuluma kanje uzothi hayi asikhonzi lezi zinto phela wena mawungasakwazi ukuphila without leyo nto leyo uyabona ukuthi ithemba lakho kahle kahle seliseyintweni. True. Shuthi kahle kahle wena usakholelwa kuJesu shuthi yeke ukukhonza uJesu ukhonze yona leyo nto leyo. Uma kungukuthi ngampela wena awusakholelwa kuJesu usukholelwa kuze. Yes ngiyavuma uJesu kuyenzeka kakhulume ngale noma umoya ukhulume ngaleso sikhathi uthi angimphuzise nawo amanzi. Uyayibona leyo nto into kahle kahle awihleleli leyo nto ukuthi ngifuna kuyobanika amafutha ngifuna kuyobanika ama product kodwa umoya okhuluma ngaleso sikhathi uthi yenza ukuthi phela isiprophet o man of God into kaNkulunkulu ngeke mina ngihlele ngithi kusasa abazalwane ngizobe ngini prophet
Yeah. We plan leyo nto. Iyayifikela ngoba uma kaNkulunkulu efikile sebenza. Angihleli ngithi ke bazalwane nibe ready kusasa ngizobe ngiprophet. Eish. Khona inkinga lapha. Khona inkinga ekhona. Phela la angithi khona abaprofeti bakaNkulunkulu bese uba khona abaprofeti bamanga. Izwi liyasitshela ngabaprofeti bamanga. Liyasho ukuthi nawubazi ngezithelo zabo. Yebo. Nawubazi ngezithelo. Ziningi izithelo ubona ngazi ukuthi umprofeti wamanga lo. Ubona ukuthi nje le ndlela le yokukhonzwa phela uNkulunkulu akakhonzwa noma kanjani. Lapho ke kakhulu ke kudilwa nezinto akushiyo ukuthi umuntu akaphenduka. Kudilwa nezinto nje. Mfundisi wami ngiyathanda ukuthi ngabe ngiziphutha mangayibuzile. Yebo baba. Buya kaMhlabelengana. kaMhlabelengana waziwa njengendawo yobuthakathi. Yes tata. Yes tata. Iziphi lezi zinto okanye ikuphi lokho lobuthakathi okanye lobusathanic kwakwabuzwa ngale kwaMhlabelengana noma wena ongazange uzudile nabo? Yes. Kodwa wakwezwa wathi cha la impela le ndawo le dangerous ngobuthakathi. Yayo ubuthakathi impela ayibuningi baba. Ubuthakathi ayibuningi. Kuyaloywana lapha ya. Yini le wakwayizwa? Ngenzela ukuthi khona umuntu ngizama ukudraw isithombe. Yes. For umuntu ongawazi uMhlabelengana. Yes. And then bese draw isithombe ngamandla kaNkulunkulu futhi phezulu kunjalo. So ngizama ukuthi ibuphi lobuthakathi wakwabuzwa ngabo kanye wakwabona noma ungadilanga nabo wena kwaMhlabelengana. Yes, lapha yana man of God, hey ziningi izinto baba. Lapha ziningi izinto lapha okudilwa nazo uhlobo lobuthakathi. Lapha ayikho indlela baba okungathakathwa ngayo. Yeah. Uma kufanele wenziwe lokhu yenziwa baba. Noma ngeke ngisho direct ukuthi ibuphi lonke uhlobo lobuthakathi uyabuthola lapha. Ngiyazi ukuthi konye mhlawumbe umuntu bamthakathile avaleka amehlo. Avaleka amehlo umuntu omunye uthola ukuthi abanye bashawa yistroke. Hey kuningi man of God. Kuningi abanye baphambanelwe zingqondo. Uyabona uthola umuntu ka umbone right ephila. Kodwa ubona umuntu akasekho right. Yizo zonke kuningi man of God kuningi sike sibabone thina abantu ngampela kodwa abantu abayinikela abathi umprofeti siyeza kuwe basizakala hayi basizakala ngoba ngazi zonke indlela zobumnyama ngiyazi ukuthi udila kanjani nezinkinga ezikanje ngiyazi ukuthi iyiphi indlela ekufanele uyilandele ukuze angithi nje abanye men of God sisazokhuluma ngelindanga lento yokhondolo lomndeni lento yama sisazokhuluma ngawo deep ngoba abantu abaningi abanye yebo noma bakhona bathakathi but most yabo abanye abantu babanjwe leyo nto ukhondolo lomndeni khondolo lemindeni ngoba phela umuzi nomuzi une demon lakhona une demon lakhona so ngifuna ukusho ukuthi man of God hey kunzima lapha yana but into esiza umuntu kulesikhathi esiphila kuso ukukholwa ngoba nanoma ubani sothi uyothwala kunezikeme eziningi baba ayikeme ziphumile umuntu athi uyenza lokho angayenzi leyo nto ingoba ufuna imali yabo nje usokhuluma ngokhondolo noma generational cases thothi kunomndeni nje waziwa ukuthi nje la kuyafiwa straight ngengozi futhi kokunye uthola ukuthi bonke abantu bala bayaphuza yes ama example wonke lawa ama generational cases ngisho mhlawumbe khona kunengane ivele iqala utshwala isena 10 years umuntu uyalandela kunabantu bala even umkhulu wakhe waye nje wathi mayisedaki wayenza njengaye yes so leyo nto le ingakho man of God mawungena ekukholweni ethanda singena impela kuyona impela ayisizongena leyo ngolunye usuku sizongena kuyo le but nje ngisafuna ukuveza ukuthi abeza abantu basiza mina ngithunyelwe ebantwini futhi mina abantu ngiyabavikela futhi iqiniso ngizolikhuluma kunabanye abantu othi umbatshela iqiniso bathi uyabagxeka kanti iqiniso kufuna liphumelo bala ngoba lesi akusisi sikaze okudlala lesi mawuthi uzobavikela usho ukuthini ngisho ukuthi number 1 mina ngizolimela iqiniso number 2 ngizoyi-expose izinto zobumnyama ngisho lokuthi lokhu yikho lokhu akukhona kokunye ngirifeye ezwini likaNkulunkulu ngenxa ukuthi akusithina sonke sima phambi kwabantu mina engima phambi kwabantu engikwaziyo
ukukhuluma kubani kufanele ngenze sure ukuthi ngikhuluma iqiniso kubani, ngingakhuluma into engingayenzi, ngingakhuluma into engingayiphili ngoba ngumfarisi ngumzenzisi ukuthi ngitshela abazwe ngithi akuyiwe le mina ibengibhekele. Mhlawumbe mfundisi wami ngenxa yesikhathi for today ngiyathanda ukuthi mhlawumbe ke siyibambe la. Yes. Mhlawumbe amazwi akho okugcina abantu nje ongawasho namazwi ongagcizelela nje kumphakathi wonke usibukile lapha emakhaya mhlawumbe ukhulume nje nabo abantu ukuthi imapha amazwi ngoba nekeza wona. Amazwi engingawasho man of God asezwini likaNkulunkulu. Elitholakala lapha ya. Kwabase Efesu 6:16 elithi kukho konke nithatha isihlangu sokukholwa esiyakuba namandla okucima yonke imicibisho levuthayo yomubi. So engakusho emphakathini nakuba nithi abantu abakholwa futhi babe careful abantu abamkholo uNkulunkulu ukhona uma kukuthi abasakholwa abantu ukuthi uNkulunkulu ukhona abeze la kithi oTJ ukhona uNkulunkulu abakholwa abantu bafike futhi nabantu lapha esikhona khona bazosizakala abantu. Bakuthola kanjani inamba zakho? La engitholakala khona man of God inamba yami ithi 071 yes 531 70 62 angiphinde yes ithi 071 yes 531 yes 70 yes 62 kule namba uyafona kule namba uya WhatsApp. Isikhathi esiningi abantu kule namba uma ngisemsakazweni ngibatshela abantu ukuthi ngoba ngikhuluma nabantu abaningi abanye engingabazi ngibatshela abantu ukuthi bantu into ekufanele niyenze bhala igama lakho ku WhatsApp isibongo sakho bese ubhala indawo bese uthumela your prayer request. Uma isimo sakho ngiyakwazi futhi ukuthi ngokwe prophecy ngikubona. So ke uma ukuthi kusuke ngoba kunezimo ezisuke idinga ukuthi ngiye la ohlala khona ngoba kunemoya ebasemakhaya uma kufuthi biza ukuthi uze kimi woza kimi no problem ngitholakala kuyo leyo number bayafona abantu basizakala abantu uyafona udinge nje usizo usizakale ngaphandle kwezinto eziningi uNkulunkulu akusize. So yiyo ke leyo nombolo engithola abafona abantu bazosizakala na kanjani ngiyabaqhuquzela ukuthi abantu abafone bakulwele ukuhlangana nathi ngoba bazosizakala. Man of God siyabonga kakhulu sambonga uNkulunkulu ngawe. Ngizwile inamba bafowethu lapho ngenzela ukuthi mhlambe ngiyazi abanye abantu ngiyayithi mangine guest la lokhu bengicela inamba bafowethu ngeke ngabe naso isikhathi esiningi. I-guest mase uyishile inamba la angikwazi ukuphinde ngithumele inamba kunini uyishile inamba mawukuthi uyishongo mawukuthi awuyithola ngeyizwa sizoyifaka lapha kwi-screen zokhona ukuthi uyithathe mawukuthi uyizwa ngathi so yenza ukuthi kube lula. So nje bafowethu angisho ukuthi soyifaka ikhona uchecka lapha nje bade yisho nje ikhona uhambe uyichecka bafowethu ngiyanicela ukuthi senze umsebenzi ubelelo. Mhlawumbe man of God kulomzuzwana nje ngiyathanda ukuthi mhlawumbe ubakhulekele abantu nje just kulomzuzwana nje lona ngiyazi ukuthi khona basekudeni khona bakuphi abasibukayo sibuka ngisho nangabantu abaphesheya yes ubakhulekele kulomzuzwana lo omncane nje ona sinawo man of God. All right lapho khona ke ngicela ukuthi mawugula noma unani ubambe nje la kubhlungu khona you'll pray right now. Let me pray. Yes. Father, in the name of Jesus, you are God of power. You are God of miracles. Yes, Lord. Baba wethu namandla ngiyathandaza nalwamlaleli abanye baba baneyinkinga baba ezahlukeneyo baba ngiyathandaza egameni lika Jesu basize baba bakhulule athi obhala kahle noma ohlabelelayo baningi abakholwayo kodwa bayibona imfihlakalo yezulu. Baba wethu namandla sikhulekela baba nokumbulelwa uNkulunkulu wethu onamandla ngegama lika Jesu baba siyathandaza emhlabeni wonke baba iSouth Africa yonke siyathandaza ngegama lika Jesu elinamandla eliphilayo basiza abantwana bakho bakhulule ngamandla avela kuwe baba siyakholwa izwi lakho siyakholwa amandla akho siyakholwa kuwe impela ufanele udumo ungcwele uphakeme kunezinto zonke akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakho baba maningi amanye amagama akho nemhlabeni abantu baba abathembele kodwa baba elakhi igama lingaphezulu kwamagama onke akhona emhlabeni. Siyabonga ke baba egameni nasegazini lika Jesu
basize egameni lika Jesu. Ngiyabonga baba ukuthi ungizwa njalo egameni lika Jesu. Amen. Amen. Man of God, siyabonga kakhulu. uNkulunkulu asigcinele wena. Siyabonga kakhulu. Thank you so much. Amen. Siyabonga kakhulu lapho uNkulunkulu angigcine nje anibusise aniphe ukuphila anivikele kuzo zonke izinto kanjalo nemindeni yenu. Igama lami ke ngu-ST Dlamini. Ngiyacela ukuthi silandele naphana just nje ukuthi nje Thabani ST Dlamini noma ngabe kuphi uzoyithola zonke izinto esizifakayo lapho. Mhlawumbe you want to come to the show, maybe mhlawumbe kunento uNkulunkulu akuphe yona, feel free to contact us 0788417844 bazokuphendula khona lapho ke. Sibonga kakhulu bafethu, uNkulunkulu anigcine anibusise. Amen. Amen. Deep man of God. Yeah. It's deep. Stop here. Yeah. Hey.